uyansizwa ngisho ngabi umuthanda noma ungabi yamfana ngisho ngabi umuthanda ngithi ngaze ngayiqhenya ngomculo wamaskandi inkosi yamagcokama uSicebi umfowdlamini uthenga imonto entsha shashasha amacekeceka amashasha iFortuna imonto yakwa Toyota kahle kahle inkampani yakwa Toyota isiya kahle futhi ngabe ixhase kakhulu manje emculweni wamaskandi ngoba phela abaningi abaculi manje asebethenga imoto zakwa Toyota bangakanani abacuse lokhu nje kwathi inhlo abaculi bayithenga imoto zakwa Toyota beside lezi abahamba ngazo baphinde bathenge namakhumbi bahambe ngamakhumbi akwa Toyota futhi ngabe nje uToyota wenza olukhulu kahle kahle endimeni yamculo wamaskandi kuyaye kufane nenkampani lena yamabhloko uBrentwood ngiyacabanga ukuthi futhi ngabe wenza likhulu engomeni nje uShameni yange25 ngoba nje mawubhekisisa amaqembu engoma wonke umuntu iqembu ikoso isithi iqembu lishaya ngeinsizwe ezu50 zonke zidle uBrentwood zonke bayawasha dry clean zonke sicontributor imali eningabi kulezi inkampani kodwa ke asibongele umfowdlamini imoto yakhe entsha sha umfowdlamini ke mina vele ngimkhonzileke futhi beside nje ingoma lento ayenza kule intokazi yakwacimba leya ilabe lihle iyangichaza kakhulu ngoba akaze wayilahla le ntokazi unyaka nonyaka uhleze hamba nayo and le ntokazi yakwacimba yakwamlaba and futhi sikhonze kakhulu lapha simlaba media hayi ngiyacela udlule ngo like ngo subscribe no share.